Woza baba ngushaya. And the touch is the move, ne? Oh. Come in. You? Hi guys. My baby. How's it, lapho mntwana? Ish, I'm okay. Just nje ngikhathele yazi. How? Wise, keep on vele. No, ngibuye ukuregister UJ and I'm accused by omade kanjani. Ngicishe ngajika musiyazi. Yo, baby nami ngibone kuma-news we-TV izolo yazi. Mara sina TV musla endlini. But ngihlalile ngaze ngaba right. Shame uyenze kahle yazi. Mina bengifuna ukwenza i-teaching. Unamanga ufailile. So, hamba register musi. The thing is, ne, I think seku-late manje. No, it's not late, yes. Uyamkhumbula that my cousin uregister izolo. Naye uyayenza i-teaching vele. Anyway, mina my matric certificate ayikho lana ngisho. How? Why? No, ngayikhohla ka-anti wami eDavidton yazi. Bengithi uyombonisa ukuthi ngiphathe kanjani. Phela ngizishayile last year. Hayi, asinayo ante Davidton baba. Hayi silande, akusilate yazi. I-problem lapha ne. Mangivakashile abafuni ngisheshe ngihambe man. NangoJuni ngabuya phela bayangithanda lapha. Yo. Ye wena sana. Ungazolokhu ufakaza izindaba zami lana man. Enhle kumenye ubani wena ye. Ngizokuhlaba ngempama sana.